Once the spiritual eye has been opened, nobody can close it. Where is your daughter? Where is she? When is she coming back? Give her mic. I see, like, I don't know whether is it an aeroplane, but I see like this thing. Lento igibe sabagibeli phakathi, but kunomsindo, kuyakhalwa as if like kwenzeka ingozi. But this thing appears as if like it's an aeroplane. Can somebody clap hands for Jesus? Oh Jesus. I see like kunama wind as if it's ebhanoyini, but ungathi ngena umoya phakathi, as if this thing is moving, and kungena umoya as if like do you know uSathana olwa nawe is the same devil that is fighting your daughter. He doesn't want her to succeed, because if she succeeds, she will be a great help to you. Kunengane yami lana esuke eGoli. Uphi mntwana? Where is she? Uphuma wakho. Obani abantu bebekhona in 2 weeks back, ngikhuluma ngebhanoyi elizoba nenkinga, elizobe lisuka eGoli. Sasikuphi? Niyakhumbula? Ngize ngithandazela uma walomntwana ngithi ngimthandazelela ukuthi ibhanoyi lengayenza ingozi, ngiyayivala ingozi. Abazali bami, ubugibela nilibhanoyi? Mnikeni mic. Ngani mnike mic? Awuphinda futhi? NgoLwesihlanu. All right. Ugibelele eOR? Okay. Tell us, uthe mawufika e-airport, okay, ubusuwazi ngesiprofetho? Angaze ngisifake ngisho ku-YouTube, ubusuwazi ngesiprofetho? Ubungazi? Akaze kutshela uma wakho? Okay, uthe mawufika e-airport kufanele ugibele e-airport uze la kwenzakaleni? Ngithe ngifike e-airport ngenza yonke into ngachecka in. Mana ke ukhumbula ukuthi abazalwane phela nganami abayazi lento kuthiwa wo check in nani, ngiyacela. Nganami ngiyacela ukuthi kunomama abadala la. Ngithe ngifike e-airport ngahamba ngayochecka izikhwama zami. Okay. That's why kumele ukugibela ibhanoyi, sagibela senza yonke iprocess. Naligibela ibhanoyi kwenziwa yonke iprocess. Nezwa abantu bazalwane. Yeah. So sesigibela ibhanoyi basitshela ukuthi kusane delay encane because kune fault ekhona. Kuphi? Kwibhanoyi. Bamtshela ukuthi kune delay ngoba ibhanoyi linenkinga, mina ngitheni? Ngithe ngibona ibhanoyi lezinjani emoyeni. Liba nenkinga, then bona mase bathi baya check bathothi kunenkinga ngempela ebhanoyini. Papa, you are too much. Forensic prophets. Microscopic prophets. Angizenzi lezi prophetho engenabufakazi. If lamabhanoyi angidingi ngokuprophetha imoto kuphela. Okay, tell us. Then litha masele nenkinga ebhanoyi kwase kwenzakalani? After selling Ngicela nimnikane mic ekhulumayo. Sondela ke mngane yami, woza ngala. okay, so besitshela ukuthi line fault ibhanoyi kwamele ukuthi sishintshe ngoba engineer bengakhona ukulungisa. Mana engineer kuthiwa masethwala nenkinga ibhanoyi kwangena o engineer sebezama ukulungisa. Then base behluleka kulungisa kwathiwa linenkinga.
kwathiwa siphume siyongena kwelinye. Kwathiwa phuma niyongena kwelinye ngoba beseshila uzamqola. Ngivunywe nasema airport. Ngivunywe ema airport. Ngivunywe ema airport. Ngisho nama engine alungisa amabhanoyi angivumile. Ngotho elalela. So nasangena kwelinye ibhanoyi. Nifike sanifika ngelinye ibhanoyi. Kwangabe kusaba nalutho emoyeni ngoba ngase ngibonile ngathandaza. O-engineer basheshe babona ngoba bebezofa endleleni. Benilayisha abantu abangaka ibhanoyi? Angisenombe bawu-60 kodwa nje lapho. 60. Yebo. Si cabanga I saved 60 lives. Kunayi prophet eyintathu eziku YouTube. Eka General Mkhwanazi. Kube umeya wasomfolozi. Lo wokugcina, le yokugcina ubani konje lo munye. But bathathu. Ubani? Oh okay. Mathathu lama prophecies aku YouTube. Ngikhuluma ngoGeneral Mkhwanazi. Ngageqa amagula lapha nabe nepage lami. Ngabaveza obala abantu abefuna ukubulala uGeneral Mkhwanazi. I'm sure bazoyibona noma sebeyibonile ngoba isisheriwe le video ku YouTube. Kwaba yileyo yokufuna ukubulawa kameya wasomfolozi ubabhengu nayo futhi iku YouTube. Angifune igazi this December, angifune umuntu ozofa. You may sit down, my daughter. Clap hands for Jesus. So ke izinto ke esimbongela zona mangoba uNkulunkulu lezi. Lokho ubufakazi ngibiveza ngamabomu ngenzela ukuthi babe nesizathu sokumbonga uNkulunkulu ebasebenzela.